Benkosi enkulu yakithi ehleni bamaNazaretha. Ngizocela umfundisi Ntombela waseDuma besabe asifundele umthandazo weSabatha inkosi imbusise. Amen. Namhlanje maNazaretha ngilethe phakathi kwenu inkonzo yomusa nokuxolelana nokuthandana. Bese nginibongela maNazaretha alapha eGoli ngale nhlanhla eniyizuzile yokuvakashelwa abaNazaretha asebuhleni ehamba nomholi wawo. Kona kwangelula uza eGoli. Kodwa ngibona abagcotshwa bakhona ukukhathazeka enhliziyweni ukuthi ubaba akayi eGoli. Ngase ngibadabukela. Ngoba mina ngumduduzi wabanhliziyo ikhathazekile. Bese ngibonga nje nobuhle bomhlangano ungena namhlanje sesiya ngasemaphethelweni ngibona konke kusahamba kahle. Ngizocela umfundisi uGcwensa angifundele kwabaseFilipi 1 verse 3 kuya ku 5. Nkosi ubusise Abantwana kaNkulunkulu, uma usuyitholile usungayifunda. Nkosi. Ngiyabonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke. Ngiyabonga uNkulunkulu wami enikhumbuleni kwami konke. Ngesikhathi zonke ekunxuseni kwami konke ngani nonke. Ngezikhathi zonke ekunxuseni kwami konke ngani nonke. Nginxusa ngokuthokoza. Nginxusa ngokuthokoza. Ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini. Ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini. Kusukela osukwini lokuqala. Kusukela usuku lokuqala. Kuze kube manje. Kuze kube manje. Ngibonga ubuhle bomhlangano ngena namhlanje sisemaphethelweni. Ngibona konke kusahamba kahle, inkosi inibusise. Nina-ke maNazaretha, aniseyibona abantu bokushunyayezwa, ngoba mina angizile ukuzonishumayeza. Kule nkonzwana yami engiyiphethe encanyanyana, ngizonivuselela ekukholweni nakho. Ngoba ngibheka sonke njengoba sila singamakholwa, akekho ongalona ikholwa, singamaNazaretha angcwele. Mina-ke ngime phambi kwenu ngizonivuselela kulokukholwa eninakho, ngoba kuyenzeka umuntu aphume esephakathi ekhishwa ukukhumba inhliziyo yakhe. Nginenhlanhla ngoba konke amahlelo ney'nkonzo ey'thize akushiwo ukuthi maRoma angcwele, kepha nina kuthiwa amaNazaretha angcwele kunina. Into engcwele-ke ngeke uyishumayeze, kuphela nje ukuyivuselela, ikhumbule ukuthi iphumaphi iyaphi. Kulula-ke ukuphuma ebungcweleni, ngoba la sikhona thina amaNazaretha sikuphelele. Njengoba sikuphelele nje, noma kukhona uzofuna bakhe, ngoba la kukhona khona ungcwele nokulahlwa khona, nalapho khona khona uNkulunkulu noSathane khona. Ukufundela ndisidwensa Efesu 6 verse 10.